Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube isihluku sodwa wesilisa ehlahlela intombi yakhe Ngembazo Yaze Yashona. Nginibingelele ngiphinde namukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mongoqala usijona lelikhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kube isihluku sodwa wesilisa oneminyaka engu36 uthulani moya ehlahlela intombi yakhe Ngembazo Amanda Kumbo ebeneminyaka engu25 yaze yashona endaweni yaseKhanana Park eMajazana ngase Orange Farm. Kube ukuthi lesithandani zibe ngxabano maqedo wesilisa wadonsa imbazo wabe sehlahlela intombi yakhe entanyeni kanye nasekhanda yaze yashona osukwini la izolo ngezi17 zika August. Kube nomsindo wayiqoba yaze yashona. Uthe mayisebona isishonile wabe sethatha imbazo wayibhekisa ngakuye wabe sehluleka ukuyibulala ube sethatha intambo washona isigangeni ehlatheni eliseduze wayihengisa khona nala ethole khona eseshonile. Ugogo oneminyaka engu84 ongasabona emehlweni ozwe kwenzeka isigameko emzini wakhe uthi ubuza izingane ukuthi ngabe kwenzakalani bese ihamba zayopopola zasho ukuthi uthulani ubulala intombi yakhe Ngembazo zibe seyibaleka nazo. Ugogo zamile ukukhasa abheke khona uthuzwe izicubu zomzimba zalo owesifazane kodwa obekuzwakala ngathi bese ihlukene. Kuthiwa ngesikhathi ebulala intombi yakhe uyivale ngokuthile emlonyeni maqede wayibulala naye wasephuthuma ehlathini eliseduze wayozilengisa khona. Amalungu omphakathi asale eshaqekile ngalesigameko abakhuze bababaza bathi besingakaze senzeka kule ndawo bayaqala ukubona umuntu ebulala omunye ngehluko esingaka. Kulumela amaphoyisa Lieutenant Colonel Mavela Masondo uqinisekisile ukuthi kuvule icala lokubulawa komuntu ngesikhulu ihluku eDir Police Station. Kanti ke uphenyo losa aqhubeka abantu basale beshaqekile ngendlela emangalisayo ngaso lesigameko. Bafethu ngizofisa mina ukuzokuphala kweni ngalo lodaba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.